Thokozani-ke ndawo ey'ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi noyigemegeme fungela ngane zakwethu. Yilona leli khehla lasemakhosini. Iyona ingudlungudlu lena. Singathi ingudlungudlu, kodwa iyona insizwa impela lena, ijaji elijaji isimingi. Bathi banye-walking dictionary. Cha, ingane zakwethu, umkhulu wasemakhosini lo ndaba exoxa ngofakazi noyigemegeme. Engikushoyo nje kunye ukuthi kulaba bengicele ukuthi ngichaze ngejazi eliyisibhadu noma leli jazi elinemibala eminingi. Imvama lelo jazi, ijazi eliqhamuke nje. Akusilona ijazi elidala, liqhamuke kakhulukazi kule genge ebibangwa izidalwa nemimoya. Ukulisho nje kahle. Wena-ke Nkosi yami ofikayo phakathi kwale video onoqala ukubona ubuso bukamkhulu wasemakhosini, please do make sure ukuthi you subscribe and watch all the other videos. Ala esigodlweni kumkhulu makhosi, inamba kamkhulu makhosi mangabe nifuna u-072 abafuna ukuhlola umkhulu uyahlola, uyabhula even na-online ekuninini kude. Mfaka nje njalo wakho nje isikhathi sakho hour kuya le uze waneliseke. Nazi ukuthi ngosuku kuyoya ngokuthi abantu bangakhi nesikhathi sikhona yini, kodwa uma ngi-free nje ngingenzi lutho, hhayi ngiyonihlolela iy'ngane zakwethu usuku lonke nje, ngithathe lo engimthathayo ngidlule nongidlula naye. La iy'ngane zakwethu-ke ngifuna ukuchaza ngaleli jazi abathi liyama-colours amaningi. Njengomkhulu wasemakhosini ngiyalithatha ngejazi leliya lokuhlupheka. Liyijazi engithi mina liyibhidani. Liyijazi futhi engilithatha njengananabantu engiyaye ngithi kusuke kubanjwa imimoya eminingi ngesikhathi. Abanye basuke bebalekela ukuthi bathungise amajazi nanezimo ezisuke zikhona ezithize, uthole ukuthi zibafica ukuthi kufanele babambe amajazi, lento kube ngathi iyabembatha. Leyo nto-ke futhi ngiyaye ngiyithathe mina ngesingami nangokukhula ngolwazi lami lukamoya, njengokuthi kukhona lapho umoya wakho ne-spiritual wena ongakwazi ukukhonektha kahle nawe. Nongakwazi ukuthi uthi ukunaba nezinto ey'thize, kodwa-ke ayasiza, ayafana nebhidani futhi amaningi asuke emele yona ibhidani. Awukwazi ukuthi ungaba nebhidani bese uba nalelo jazi unless-ke kodwa kunesimo esithize esisuke siphoqa nesisuke sishiwo ngumoya, okusho ukuthi ibhidani yakho kuyoba ibhidani efanele ibe ngehlala mhlasimbe okhalweni kuwena noma ngelenge entanyeni, noma ibe isimo somnqwambo, noma ibe isimo sekhanda, asazi. Kodwa kukhona abantu othola ukuthi banikeze uthole ukuthi unentambo ibhidani yakhe, kubhidane izinto phezu komzimba wakhe ezimembethe, izithunywa zizama ukulungisa leyo nto kubhidane ngisho esimeni sobunyanga bangawufica ethi ayishaye ngisho ibe umnqwambo. Omunye ayishaye izihlale ngisho phezu kwesimo somqala wakhe isongane phezulu isale ngisho ekhanda, ngoba izinto zibhidene, imimoya istili isabanga noma isashayisana phezu kwesimo sekhanda lakhe kwakuyena uqobo. Ya, ibhidane-ke ngane zakwethu lejazi leli limbalabala eminingi ligcwele ophinki,
o-black, amasaka, o-chocolate, obani bani, o-red, o-green, obani bani, elimabhadu nje. Lisho lokho kusuke kungela lokho njengoba sengishilo ey'ngane zakwethu, akukho okunye. Akukho okunye. Ijazi nje leli lifike nje nalabantu ababangwa izidalwa kakhulu, ababangwa imimoya kakhulu. Limele impi yemimoya phezu kwegazi lakho kusuke kufanele uyilwe ngaleso sikhathi izidlule. Manje-ke sishawa ukuthi sesabuye sasebenza abelungu ababuye bayicindezele indlela yokuphila kwethu. Kodwa as abantu bemoya ngabe sikude kakhulu nempilo. Ukuba rich in spirituality, kwi-knowledge nakwi-healing, physically and spiritually. Le nto lena ngithi ake niyithathe ngane zakwethu, niyibeke la ezingqondweni, niyigcine, uyijulele nawe, ujule ujulisise. Uma ujula-ke kwelikamoya, awukhulumi lokhu okuthandwa nokwaziwa nguwe noma nokufiswa nguwe, kodwa ukhuluma wenze okukamoya. Ya, abanomoya bazongizwa. Angikhulumi ney'funda makhwela. Futhi-ke into esingayifuna, ngifuna umuntu ozozongifunda umoya ozolokhu ezongibuza into elelele eceleni, ngoba kubi iy'ngane zakwethu. Elikhehla limi ngenhla, futhi lo muntu uyakhuluma lembi kwami. Uyakhuluma kakhulu. Uma esekhuluma kakhulu kwafika la ngidina khona, ngiyathula engathi angiboni. Ngoba phela kwesinye isikhathi kuyaye kubize ukuthi uthule. Umuntu omkhulu wasemakhosini lowo ndaba ngofakazi ingane zakwethu, ngicela makube kuhlobo emhlophe. Abantu bazi indaba yejazi, bakwazi ukuyinqoba. Sasenombuzo ngaleli jazi, iyodibana ku-comment section. Iyodibana khona. Inamba kamkhulu wasemakhosini 0728871995. Emakhaya akithi kwaNongoma, eBuxton. Ngifule ngiphuza utshonono ngabhuda kwaSangweni. Zizokwazi-ke zangakithi iy'nsizwa ney'ntombi ephesheya lapha kumahlabathini kuphi kuphi. Ya, ngane zakwethu la kwaMashu la ngikhona ngisebenzela khona emzini wakithi, angiqashile, cha no. Thokozani ngane zakwethu, please don't forget to subscribe. Asemaningi amavidiyo ayeza kakhulu. Iba nami sazochaza ijazi lesaka nokunye. While ngisasenesikhathi nje. Thokozani, makhosi, ndawo, amen.